Vuka nsizwa ungidubule uma kwenzenjani. Ayikho nje into eshoyo lo, vuka nsizwa ungidubule. Usangano nje. Hawu. Ukhona nje umuntu abangambuza kahle kangaka ekugcineni kukho konke ede kushiwo lo mfana yena into ayikhulumayo nje ithi vuka nsizwa ungidubule, adutshule uma kwenzenjani. Sekuqala ngayo nokushaya amahithi lona, sezodutshulela le ngoma, umsangano wengoma le egcwele iy'febe zama-hip hop ey'banga umsindo ekuyinhlenenesa. Hawu suka, le ngoma kamaho amaho igcwele iy'febe inomsindo. Ha suka, ingoma emnandi kaManqele lena ethi ngigixa sothando lungaka. Cha, yona ngoma engisule mina leya nengihlalayo. Yabona le ethi gigigigi le bangumsindo ley'febe ama-hip hop lapho ngumsindo kusezwakali izinsimbi, uManqele uculela phansi ngathi akusesingoma kaManqele leya, ngathi nje omunye umuntu ngoba uManqele uculela phansi kwagqama le ntombazana, kwagqama iy'febe, kwagqama umsindo, usangano nje wengoma loya. Hhayi umaskandi nje misanina enifake manje ukuthi la bantu begcine ngathi sekuyimpi yangampela ngoba inini baxovayo. Le nto ingumdlalo, ayikho serious. Umgodi noManqele bayancoka njengey'nsizwa ukuthi bagqubhulisana, kuvuka le nto yomgqumeni nomtshengisile ukuthi babencoka bezinsizwa ey'thandwa abantu eziyiswe ebantwini. Hhayi ukuthi singukufa, usuqamba amanga nje, ayingakho lokho futhi ayingakhuzane le nto. Mina ngikhuluma ngoManqele, lithe lami le ngoma kaManqele ithathe yasiba nensimbi kakhulu futhi yagcwala amantombazane amemezakho. Ingoma mina engithi ngiyidlala ile ethi isigigixasa sothando olungaka, iyona ngoma engizwa imnandi, kodwa le ngenxa yokuthi inomsindo futhi uManqele uthi ingasezwakali leya ngoma uthi uye ngoba ucwela phansi kwavele kwavuka lo msindo lo memezakho. Uwona ongathi uwona abantu akathi bawuthanda ohamba phambili umsindo, yena wavele wacwila wavele washona phansi izwi lakhe. Yelami lelo nje, uma ulelele leya ngoma ungawazi umaskandi ngeke usho ukuthi uManqele ucula leya ngoma, ngathi lo maho wakhona oyiculayo. Angishongo ukuthi uManqele ngiyamgxeka ukuthi ucule kabi, anginakho ngiyayincoma ingoma yakhe, ngiyasho futhi ngiyayidlala ile isigixixa sothando engithi mina cha uyiculile leya ngoma. Ngisakungisanganela nawe ukungigumela imibhedo lapha, ngazi ipolitiki yomaskandi ngifaka ngaphi kuyo ngoba mina ngikhuluma iqiniso la. Le ngoma kaManqele le ethandwa kakhulu, hhayi yakuyo nje yakhe le ntombazana, ngoba yena uvele wacwila izwi lakhe avele wacwila phansi, uzwakale ngathi ucula emhosheni yena akaliphakamisanga nje izwi. Uzwa uma uthi umaskandi uyawathi hayi bo le ngoma kaManqele. Usuthi uManqele uhlengezela iy'nyembezi, hawu aze ahlengezele iy'nyembezi uma kwenzenjani Manqele ngoba uyiphuzela uManqele la inyembezi katshwala la usazazi manje ngoba uyabona ukuthi ihenisi la sekuhlala ihenisi-ke manje, ukhalelani ukhalelani? Hawu hlala ihenisi-ke la. Ingabe phela yena uyajabula ukuthi abantu bayamthanda nabantu basesayidini lakhe, ngoba ukuthi basesayidini lakhe ngokuthi uyacindezela engazi ucindezelwa uba. Kanti uManqele bebemmemile okay, uManqele wangaya ekhalelani baye ngoba yithi futhi ezimkhalisayo. Ubani omncane ezweni, ubani omncane sekulokhu ukuthi umgodi akanango, umgodi usekhiphile, ukhiphe nini umgodi? Sengiqhathanisa manje ingoma kaJumbo nengoma kaManqele, umgodi akaze akhiphe. Ake nithuleni nje ke nibukele, umgodi uyeza. Sukuqamba phansi ukuthi manje umgodi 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 umgodi, kanti mina uma kukhishwa omunye umuntu eqhathanisa nomunye umuntu waphela ngabe uyanconywa uManqele uma enconywa, hhayi bese sekuthiwa umgodi umgodi usefile, umgodi usephelile indaba yakhe. Ah suka, chitheza kakhulu wena Mbongo.